Azobe bhukuda siyenze siqalele. Yo, sidomnandi, sidomnandi, amanandi nandi. Ungahlali ngami khona usidovaliwe. Lo munandi omuncekayo wehle ngisiphundu ungahlafunanga. Sidamanandi nandi mnandi lento ngiyatika noma ingcika ngiyayiqhubeka. Yayisonte siyakhala ngayo sibaningi yasudela uhlezi usemanani. Kudla ngoplastiki ngasidli so umqondo yaphola umzimba yangincebeleka tholakala kwibele boco. Angithole wena ngifunda utholunye usumunca sidosele emuntwini wakho asidayisi. Asungena esidikeni kuqunjelwa ihlathi stick sweet. Ncanywa le sweet awunawo sawoti. Ubheke ungawuxini kakhulu ngakushayisa ngenyongo wenze shidi. Uma lingasekho la mahhala njalo wena udeleki usuyawuqalekela. Kwaphela ngayo ebusuphilile switowuda awingcosana lo switi ungizwe kahle lo switowuda. Uswiti lo awumuncisana ngifuni lutho ngawo ngiyancisela ungawuthinta ucabanga sengizondela wona. Wangilahlela ngiyakhala ncasa ngoba ufuna ngiyasawuthola usudukile. Baningi siyoduba ngiyasithemba ngizobuya nofisha omkhulu. Siyabatshela sithathini khipha iy'nkomo zami laba la. Siwona umdlalo anginqi dayisi. Umalume baphezu kwalo lolu daba benobabheza luyihlafuna inyama zayijwise. Base ngiqalile ngilidikida ngeke lithathe isikhathi eside. Wahleleka nabathakathi abangafuni kuyibona into enhle. Sobe sesilena sisindile sesichithe nempilo yaseloshini. Kade ngangikhala nasi bayistart bengafuni ukusidedela. Besibuza umbuzo ubhasi ubhaliwe. Funa ngihambe ngifaka nomkephi bashwebile bengibhedela. Ngiyayitshela ngesidoda sami. Usungenza umuntu omumbi engangiphenyi suka kwidokotela. Ngiyabadina bakhiphe phansi bedelelekile ngimuncu ngibacikile. Angikhona ngithola impela nonjabulo setlana mkhuhlane ngihleli kamphela ndaba. Thandaza uzwakele iy'celo zami iphenduliwe nginsizwa. Kwenza hlonipheke bekubiza madam bekusaba kwesibhamu phuma usudubula. Usiphethe kahle nawe uyambona hlezi ufasituku ushuqulile. Ngisho ukuthi umgqalazela umshaqala amehlo ujikela kanjena umqalo ngazophuka. Ngeke ngishiye kulenga la ngiqale khona bafuna ngishaye ngidlule mahala ngakupha amasomombo seducika into engeke yenzeke leyo. Masabancisha zanekini ikhanda khombisa akafuni mabayithinta leyo mpahla uphenduka isidwedwe kuqhuma idisi ngayo. Yobe ungasalungileyo ngucoshe ngisho uwile. Emkuthuna shukela mnandi kangakanani shwela nginawo. Lesidi mningi uthela nasengadini e-Eden sithele esingandile esingadliwa uyahlawulela uma uqalile ukusidla. Ngisitshalile nguwili wanka ngisigoba semanzi Candy Island. Vele ngiyayithanda la maswidi amnandi. Vele ngiyayithanda la maswidi amnandi ayahlanyisa swede omnandi. Ngathi ngabhaquza ngibanga isidina kuba nomdlandla mase ngiwudlile. Khumbula nalabo swidi engakhulula ngabo sixavathe amakhanda esigidi big time ngihlephu kumhlathi ngihlafuna uguduza. Ngixane sithi zingena embobeni nginganaki kanti isini siyangizingela. Ngakho sibuye sixabane ngiqhatha nodokotela bangikhambisisa bengilala ngawe ngivuke ngawe usixupho. Udlale ngamazinyo omhlathi khishiwe yabole ngenasidingo. Ngisayidakala ngithanda ukuthi sishelele ey'tolo ngoba namaswidi agundi nomazwi sidodumile simote sesmart sis. Athukere mnca a ingane encane mnca a ngayinikwa uswidi uzoya esiswini sewugwinyile. Awuphiphiphi dade inqanda engakabi nde. Bhengane ihlala iphephile idla ukudla iqede dudu ngadlali ngomlilo izosha. Ukupina i-hip hop ubanga iminciza kumele bamencise ubamuncise bancele ulwazi. Beswele mhlophe shiyela nebele. Akekho ngazi sikele idoda enguswidi ingaze kunuka umlomo uthukeri uswidi aswidi swidi widi. Ngiyavuma ukuswela uswidi kanjena ngihamba ngiyozwa ngisho wasemazweni koZimbabwe. Bese ngiphethe inhlaba abantu abexubene. Awushukelayo swidi waseSwati noswidi widi widi. Iwona odlisile jikelele ugoqile. Yayiyela libhama uhlanya libuya ngokuzolala. Ayibambe kade la tukutuku isiphezulu. Ngathi uziqune emendlela khala isicathulo salo mculo unezigi. Baningi basazovuma uyasho uyakhala. Awuyini kodwa awuthi sithi sithi mnandi swidi. Angisho kuwena usumdala kakhulu akukho kuzoshintsha. Sayidi elishisayo namakhekhe kuhamba phambili. Khiqiza iy'ndaba umakhulume uhlezi uthuzile kuthiwa uzazi zonke zabantu awudlulwa yilutho nomqondo uminyene. Awukuphume kuzona ushawa umoya wasolwandle udla amadamu cotton candy konke no-ice cream. Awukwenzisina-ke wena ngizotshela wena imunandi lento mokade wayigcina. Hamba ngiphinde ngibuye abashani bayacela bathi ngibaphathe lo swidi amaphakethe oswidi. Abanye sebekhulile bafunde ephathekayo into yokuhleka waliset. Yabona ikhona ngihloniphekile ngisho Ngishayela iMercedes, ngigqoka nesudi, matasatasa, ngithola ngiyalina lina, ngidlule Midway, ngibheke ePentown, bashiyane ngibakhohlwe njalo, ngibaphathele uswidi amancamunce emuncwayo ayidele. Sazobona impilo ayikho lula mabeqeda matikale Jane, anti uhamba lunjena ungajiki noma kunzima, nazoke Buddha CNT.